uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele Pastor uningi okubeni ufanele ukuthi ngigqile ukuthi number isinza ube member so 9 ekseni la 5 ntambama Monday to Friday kuphela awu WhatsApp sobekile matabane sawubona baba cela ukubuza ngiphuphe kusisi wami egundile ekhanda mina ke bengimlandela ngemuva ngiphethe imali ngamaphepha e100 ngiyibala number 1 ke uphuphe egundeke usisi wakhe egunde inwele shuthi nje ikhanda egunde ngicanga ukuthi bese usinwele ekhanda ngenanwele egundile hawo ngoba ube egunde haircut bezwe ukuthi begunde haircut so should be egundile nje like inwele bezingekho ekhanda so number 1 ke esikhathini esiningi uma ngenza uphupha umuntu kupha ngaba olubi kuma ezigundile inwele ngoba lokho kusho ukuthi ke kungenzeka usuku ukhonjiswa ukuthi lo muntu akasenawo amandla ngabe ucuyiwe ngenxa yemthebulo ngakho ke kudingeka ke athola usizo lokubuyisa amandla. Number 2 ngokwesintu kuma ngenza uphupha umuntu kuyaba uphawu olubi uma ezigundile inwele lokusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa lo muntu sezithathiwe izidalwa ezimembethe zitshethuliwe ngakho kuzodingeka athole usizo lokubuyisa idalwa noma ke suke seziqhelile lezi idalwa kuyizona ezimembethe kuye ngakho kukhona ufuna akulungise ukuze ibuye zimembathe kahle lezi idalwa yabo 3 kwesinye isikhathi mangize uphupha umuntu kuyaba uphawu olubi futhi uma ezigundile inwele lo shuthi ngenzeka lo muntu suke ezolahlekelwa utho olubalekile. Number 4 kuyenzeka uma uphupha umuntu ube uphawu olubi uma ezigundile inwele suke lubikala ukuthi ngenzeka lo muntu uzobanjwa nje ugula abangonezibi aphinda lulame ngokuhamba kwesikhathi omunye kuyenzeka uma ezobanjwa ugula alulame ngokuhamba kwesikhathi ibonakala ukuthi into lesingeke ekhanda kodwa ke sivale kanje kwabanye. Number 5 uma uphupha umuntu kuyaba uphawu olubi uma ezigundile inwele usuke kuveza ukuthi ngenzeka lo muntu uzolahlekelwa umhlobo wakhe ngokuthi ke ashone ningazelele uma umuntu ezohanjelwa umuntu emhlabeni osondelene naye noma umhlobo wakhe uyabonakala futhi ke nazo inwele kukhomba lokulahlekelwa umuntu owumhlobo wakhe. Siyabonga kakhulu kube sibheka lapho umuntu ezigundile inwele kodwa ke nje ubuphethe imali ngamaphepha ingasho ukuthi kungaba ukuthi iphupho eliqondene nawe le imali ngamaphepha uma kukhona nawe kufanele ukuthinte emsamo ukulungisa emsamo noma ukulungisa idalweni ngiyabonga le mali kukhomba lokuthi uphiwe lawo mandla ukuthi mhlawumbe kube khona okuncane okuthile okuzokuthinta ukulungisa emsamo yebo kwabanye imali ngamaphepha inhlanhla kodwa kwabanye sokukhona ufuna kulungisa emsamo noma kulungiswe nje ekuthinta izidalo so kungaba ukuqondene nawe wena ophethe imali noma okuqondene naye loya ogunde inwele ukuze kubuye lezi idalo zimembathe kahle. Siyabonga kakhulu kube sibheka la udaba lophupha umuntu egundile ekhanda.